Ngizamile sebenze kanzima empilweni yami trying to satisfy a woman. Ngizama ukumjabulisa. Ngizama ukuthi umuntu osifazane ajabule. Ngizame kanzima. Ngiluze into eziningi, lots of money, lots of everything. But ke wazala ingane engasiyo yami, ngambekezelela ngayondla. Wakhathala yimina wangala. Ngoba sezophumela uRaf azamela umina. Wangigaba. Ngamgaba ngavuma. Ngahamba. Ngamshiya. Ngavuma. Kodwa usesebonile senginomuntu wami, sengihappy, ngiyamyeka. Naye unomuntu wakhe. Wabuyela kumina. Wathi kumina asibuyelane. Uzomyeka asiyekane. Into ayenzile uthatha ifoni yami. WhatsApp umuntu wami. Wamkhombisa ivideo ukuthi unami. Umuntu wami angala ngenxa yakhe. Mase fasibuyelane. Siqhubeke nempilo. Wangaba naye. Kasala kanjalo. Lo muntu lo ngimondle engena nix, engena lutho. Noma umuntu osifazana olapha, yekani uqhabaza amadoda. Yabo? Yekani nangu. Sothi anginehluku. Unasihluku. Decide ukuthi angixhaphaze. Asiqhaphazane. Impilo yethu siyayiqeda manje.